UMuraro Nigo Ningondini oneminyaka engama-26 wakhangwa ubuhle bezinkundla zemidlalo ezalungiswa kusingatha imidlalo yendebe yomhlaba yeFIFA ka-2010 kuleli, okukhona kuyo nenkundla ye-FNB yaseSoweto eyakhiwe yama njengokhamba. Kwathi kushaya 2016 wabe seqalile ukuzakhela ubuciko obufana ncamashi nalenkundla esebenzisa usimende. Ngokuhamba kwesikhathi waqala wakha nezakhiwo ezisondelene nalenkundla, okufaka phakathi nemigwaqo engenela khona, njengoba namhlanje isifana ncamashi nenkundla ye-FNB kanye nezindawo eziyizungezile. Lo msebenzi wakhe wobuciko usewethe elithi Nigo City. UMoraro uthi iphupho lakhe ukuvula indawo yokugcina amagugu ezolondoloza umlando nomuzwa wendebe yomhlaba yango-2010. I really want to build the 2010 FIFA World Cup Memorial Park, which is going to feature a lot of artists around the country in all 9 provinces. And also in Africa, we want to bring back the 2010 FIFA World Cup in style, in a statue. So imagine that when people walk in the room looking at all the stadiums and the atmosphere that was here in South Africa back in 2010. Kusobala ukuthi umthelela wokusingathwa kwendebe yomhlaba yeFIFA ngo-2010 eNingizimu Afrika awuphelelanga kuphela emkhakheni wezebhola likanobhutshuzwayo. Izindaba ze-SABC, nginguNqubeko Nzimande.